Sanibonani bafo nabodade enkosini, babusisiwe abalambele bomele ukulunga ngokuba bayakusuthiswa. Kulotshiwe isho inkosi uJesu. Masifunde izwi Izenzo chapter 18 uverse 9 no 10. Inkosi yayisithi kuPawulu ngombono ebusuku, ungesabi kepha khuluma, ungathuli, ngokuba mina nginawe. Akakho oza kukusukela akulimaze, ngokuba nginabantu abaningi kulomuzi. Lo mbono kaPawuli usho kona ukuthi uNkulunkulu wayekhuluma noPawuli ngaphakathi kwakhe, ngoba embonweni inyama isuke isilele, amehlo usuke wavalile, imizwa isuke iphumulile ingasebenzi. Kodwa okubona embonweni ukubona ngamehlo kamoya, okuzwayo ukuzwa ngezindlebe zikamoya. Ngakho ke yinto eyenzeka emuntwini wangaphakathi lena. noJesu mayekhuluma naye ebekhuluma kumuntu wakhe wangaphakathi uPawuli. Lento ke yinto ekufanele ukuthi uyazi ukuthi uNkulunkulu mayekhuluma nathi ukhuluma ngezwi elingafani nelabantu, elakhe alisuki ngaphandle lingene ngaphakathi ezindlebeni, kepha liphuma ngaphakathi, silizwe liphuma ngezindlebe zethu izwi lakhe. Ngakho ke uyakudinga umuntu ukuthi uhlale ungakhuleki, kodwa uhlale phansi ube ne-one on one noNkulunkulu, ukhulume kuye, ulalele, uzwe impendulo yakhe ephuma ngaphakathi kuwena. Ngokuba izwi liyasitshela ukuthi uJesu wathi indoda ikhuluma ukugcwala nokuphuphuma kwenhliziyo yayo. Niyakubabona okanye niyakubezwa ngamazwi abo abalungile nabangalungile. Yaphinda yasho futhi kwincwadi yamaRoma chapter 10 uverse number 9 no 10 ukuthi sikholwa ngenhliziyo yethu ukuthi uNkulunkulu wamvusa uJesu kwabafileyo, futhi uJesu uyindodana kaNkulunkulu. Sibe sesiyasho ngomlomo kusho ukuthi iphume ngaphakathi kithi emntwini wangaphakathi le ndaba ukuthi siyakholwa uJesu, kube sokuba ukusindiswa kwethu lokho yilamazwi asindisako. Ngakho ke lento kumele uyazi ukuthi uJesu mayekhuluma ukhuluma enhlizweni yethu, ukhuluma from enhlizweni yethu. Ingakho ashilo kubafundi bakhe athi uma benidonsa benihudulela ezinkundleni zamacala, ningesabi ukuthi niyawukhuluma nithini, ngokuba niyakunikwa emani kukhulume umoya kaNkulunkulu okini uyawuninika emele nikukhulume, nokhuluma kona lokho athi nikukhulume. Masiphinde futhi sifunde izwi lethu ngokaMateyu chapter 9 uverse 4. uJesu ezazi izizindlo zabo wathi, nizindlelani okubi ezinhliziyweni zenu na? Kusho kona ukuthi uJesu uzwa imicabango yethu, uzwa inhliziyo yethu, ngokuba izwi lithi umzimba wethu uyithempele kaNkulunkulu. Ngakho uma uyithempele kaNkulunkulu kusho kona ukuthi uNkulunkulu uhlala ngaphakathi ethempeleni lakhe. Ingakho uma simuzwa ekhuluma ngaphakathi kithi, izwi lakhe lingasuki ngaphandle kepha liphuma ngaphakathi kithi. Ngakho ke yiyo lento kumele siyazi ukuthi uNkulunkulu uma ekhuluma nathi yileya voice enyenyane esho ngaphakathi kithi ukuthi siyilalele, sizwe, sihambelane nayo, ukuze silawulwe uNkulunkulu sizolawulwa ngokulalela yona le voice ekhuluma ngaphakathi kithi, le ngasinika ukuphumula elokusitshela ukulunga kukaNkulunkulu, ngoba indumiso iqubuka ngaphakathi kithi. Amazwi simdumisa ngawo uNkulunkulu, amazwi asuka enhliziyweni, asuka kumuntu wangaphakathi, ngoba umuntu wangaphakathi uyena omazi kahle uNkulunkulu, yena omazi kangcono, ngokuba lithi iBhayibheli waphefumulelwa uAdam, yazi inyama yanokuphila. Kusho ukuthi umoya ongaphakathi kithi uwona omazi uNkulunkulu, uNkulunkulu ongaphakathi kithi. Ingakho nezwi lithi ningoNkulunkulu emhlabeni, senziwe uNkulunkulu emhlabeni ngokuthi sinoNkulunkulu ophila ngaphakathi kithi, nanokuthi umoya kaNkulunkulu uhlala ngaphakathi kithi. Uma esizwa uNkulunkulu uzwa imicabango yethu singekakhulumi, sele eyazi ukuthi sizokhuluma sithini, yini esifuna ukuyikhuluma. Inhliziyo yethu uyayazi uNkulunkulu, ingqondo yethu uyayazi uNkulunkulu. Ingakho ke ngithi
kuwena njengamanje. Umusa kaJehova ubaba wethu awube phezulu kwenu, kanye nothando lendodana uJesu Kristu manje kuze kube phakade. Amen.